wathatha inyawo zakhe wayibeka phezu kwenhloko. Ingane. Hey, Nkosi yami. Hey, Jesus. Hey, Nkosi yami. Oh, Jesus. Jesu wayesethe sakhe. Hey, Jesus. Bring it to me. Hey, Nkosi yami. Let it be. Jesus. Zokufa. Lezi Hades. Oh, Jesus. Wayikhipha uSathane. Engathandi. Kwasho ukuthi unyawo laJesu. Hey. Sepress ikhanda. Yes. Jesu walulisa. Bring it to me. Hey, Nkosi yami. Namhlanje sizokupheka. Yes, Jesus. Bring it to me. Hallelujah. Phakathi. Jesus. Bring it to me. Oh, Jesus. Heaven worshippers. Bring it to me. My enemies. Bring it to me. Hey, Nkosi yami. IBhayibheli wayithatha inkhiye zokufa. Thina sekuJesu asisafi ngentando kaSathane, asisafi ngentando yesifo, asifi ngentando yezitha zethu, ngoba inkhiye ayizekho kuSathane kodwa inkhiye zikuJesu. Kusho ukuthini lokho na? Kusho ukuthi angeke ufe ungakanikani waqeda icebo wadalelwa lo. Oh, Jesus. Inkhiye zikuJesu uzofa mhla. Oh, Jesus. Sowuqede icebo wadalelwa lo. Hallelujah. I shall not die, Oh, Jesus. but I shall live and declare the goodness of the living Oh, God. Jesus. Angeke ufe manje. 2025 angeke ufe. 2025 okushiya ngakho Oh, Jesus. uzoshaya bona. Abathumela kubo kuzoshaya bona. Oh, Jesus. The book of John declares, Hallelujah. wavuka uJesu wathi ngiphiwe amandla okubusa emhlabeni nasezulwini. Ngakho hambani nenze sizwe zonke abafundi. Leli tende njengoba lila lifeza lo mbhalo, sizothi ikhiye zokufa sezikuJesu. Ngalezi ikhiye njengamanje uJesu ulindile la e-altar ukuthi lezi zitho ezu-7 ikhona abancane zahlulwe manje. Uma ukhona la kule mvuselelo njengamanje